Tushasha mfatsingura sesibone shashazo ngathi ngifuna ukuthi nilalele video nizwe izingane zakwethu umuntu wangileli othi asebenzi wazivulela isitolo watshelwa okufika wathi endoda sisuka la sok suka la wamsusa ngendluzula izingane zakwethu abantu bokufika bekho nje bonke kodwa laba banje ake badonsa nje ngomsila amabenza nje abafana bomlungu abakhuzane bebodwa nisiqaqu bese niyashaya. Sanibona. Igama lami nguSithembiso wangale ezantsi eBhunwini. Mina ngale ezantsi benginesitolo, angisebenzi. Ngavula i-tuck shop kadayisi. Asuku my friend endaweni engaphezulu engale weza kumina wathi ndoda ngifuna ukuvula isitolo la vala. Ngathi mina ngenze njani ngoba angisebenzi phile ngani. Wathi uzobona mangangavula lapha ngeke usayodayisa lutho. Ngempela ngidayisa ngalutho. A day before avule yena lapha ngaqekezela ebusuku. Ekseni wami truck lapha wangena wadayisa. Ngahamba ngothenga enye impahla ngemali yokugcina ekhona. Ngavula esitolo. Babuya beza nezibhamba zongikhomba. Kumanje mesingaya ngale ezantsi ekhaya esami isitolo sinokhula ibacklagazi kade yagcina ukuvula. Ngoba nami ngisabela impilo yami. Usithembiso ngangcobo nami ngabe ngishona ngidutshulwa noma ngeziwani nazi ukuthi kufe ba. And kunjalo vele siyasatshiswa. Even amaphoyisa ayasifeyila bafethu. Iphoyisa mina mangilibiza lifika after 5 hours. My friend mangabe bizi phoyisa lifika within 15 minutes. Soneni makhosi akithi. Soneni ma politician wandayisa ngathi. Abahambe. Siyabonga mama. Ayisabonga kakhulu.